Ngabe umzali uzonginika yini imali kodwa ke ufuna ngimzame umzala ngeke phela the way ngishake ngakhona. Hayi ngeke. Sengiyolalelwa ngumzala. Hayi angimshayele ukhazini, ayikhenze njani. Hayibo. Hayibo. Phela ukhazini lo. Ngabe usefuna ukuthini? Ngiyamazi lo. Usefuna ukuboleka imali. Phela akafoni umzali engafuni imali. Athi nje ngimcabange. Eh cousin, uXolani lo. Aw, hey ufona kahle. Hey wafona vele ngikudinga kanjani cousin? Bengifuna nje usizo lwakho cousin. Hawu. Uthini manje ucousin? Hey, yazi uNkulunkulu mkhulu. Ngisathi nje ngifuna ukukushayela cousin, ngifuna ungiboleke imali kubi. Uthini manje cousin? Kuphi kuba wazi izikweletu zingihleli la. Angeke nje ungizame cousin. Nami bengithi ngifuna ungiboleke imali. Kodwa nje usubeke kanjena, ewu, kusho ukuthi sisenkingeni sobabili-ke. Ungenamali mzala nje sengifile, ngifile impela. Hey ngifile yazi ngafa mzala sengiyoyithola phela bese ngithembe wena. Hawu! Akunankinga cousin. Sharp. Hawu! Mzala, hayi sekuyobe kulunge. Hayi cousin, akunankinga ke cousin. Hawu. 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 Ayi yamnandi.